Hey, wow bashana, bashana. Kushobile bashana. Ziyabuya lapha na kwikhomishana kaMadlanga bashana. Bampheka ngembuzo umkhwanazi lapha umshana. Hayi, akayizweli leyo mbuzo umshana. Ulokho ebhalanse njalo umshana ubhaca ngobonda ubancikile umshana. Khona thukhona umshana ubahleli imbashalala umshana. Ulokho akhale njalo ngokudlobongela umshana okuhambisana nobuqhophololo obenziwa uminista wamaphoyisa ubashana usenzo Mchunu ubashana. Inkunzi malanga ebullying ubashana eyenziwa usenzo Mchunu umshana. Ukusebenza kwamaphoyisa uphenyo ubashana. Lukuyi progress selizela ngena naseyinkantolo. Wafika yena wayishutha down operation ubashana. Wathi no ngiyayivala le operation. Wajomba ubashana wakujomba ubashana unational wajomba ngisho naye umkhwanazi loyo wangashanhla nganisela ukuthi kwenzakalani. iCEO yasuka le phezulu yajomba imanager yayoshutha down isupervisor yathi ngithi mina le production must shut down. Bashana wathi ibullying. Kulokhakhala njalo bashana umkhwanazi ufuna ukwazi motive behind this ukuthi awukwazi ukuthi ungavela ushuthe down nje just because wena uvuke ufeel ukuthi ufuna ukushutha down. Ezinye izinto uyayibona ukuthi ngathi kukhokhiwe la. Kushawa amaphepha phansi la. Akukho ukubambisana ezweni bashana isazosho lonto ubashana. Baso hey lo. Kyo Plarm Thuqas osondele umchunu uzochaza ukuthi kwenzakalani.